Umbuso uyasiphikisa isicelo sebheyili kuleli cala. Uthi uTiffany Mick ungumuntu ongenzeka abaleke uma ekhululwa ngebheyili ngoba nomsebenzi awenzayo awumphoqi ukuthi abe sehhovisi. It is evidence that fine, the accused will continue to be employed and she is not required to be in the office. She can work remotely. What that means is basically she can work from anywhere. Umbuso uthi umsolwa nguyena owavuka ekuseni ngovivi wakhipha isidumbu sengane yakhe wasibeka emastebhisini salapho behlala khona. Ummeli womsolwa uthi azikho izikhali ezatholwa amaphoyisa ezikhomba ukuthi uJayden wabulawa kanjani. Kanti abukho nobufakazi bokuthi uJayden wagcina ukubonakala enomama wakhe emva kokwehla emotweni ayeyigibele ebuya esikoleni. Umile ekutheni ukhona owangena endlini kamama kaJayden wafike wabeka ubufakazi bokuninda yena kuleli cala. The applicant maintains that the evidence alluded to that was recovered in her flat, Unit 13 at Swazi Place, it is impossible that those exhibits were present on the 14th and 15th of May 2025. Isinqumo sizokhishwa kusasa.